Hayibo, besenzile ngomise Bing. KZN Queen 2026. Lowo kade khona last year. Lalela ubuye kwesibili. Hlukene phela ngegaba. No Little Miss, kunama seniors, kunama teens, and neminyaka futhi ihlukahlukene. Lalela phela. Njengoba uthi nabancane bayafuneka. Usho ukuthi 5 years to 12 years wami ngimlethe. U13 wami to 17 years wami ngimlethe. Bese kuthi u18 to 25. Lalela ngiqede. Ukuthi kuthiwa mawusuwina. Uthola iband, uthola icrown, uthole negift. Izinto ezitholakala lapha. Kanti ke Ntombi kune special reward lapha. Uya khona ku spa treatment. Kanti abajwayele ifizethe ke ngentshani akabiza inhloboko kulonyaka. Aqala ku 150 agcine ku 300. Labo small bethu labo bathi 150 masukuthi laba sebeyitshela ukuthi bawosisana labo u250. Masukuthi laba sebeyosisa abadala 300 Ntombi. Lalelani izobe ngomhla ka6 June. Yes dad. ePinetown. Nakhya Service hall. Yebo. Maye. Yazini asibabizeni bonke. inside. Bezojoyina uMiss Bing. KZN.